sikwamukela uhlelo ezikabhoqo namhlanje ngiphethe abafana bebhovu likathi kade imntu ekhathele buye khule ntombo lembona endala emnyameni edlebe lodwa ufoma qhawashiyala madoda bathi usimiselo inkosana yebhova bese kuba ulusana ngapha insizwa encane ebhoveni ake sinibingelele insizwa zakithi sibingelela singabafana bamgqumeni sithi siyabingelela kubatibukeli nabathandi bomculo wamaskandi. Ithinto namhlanje Mother of All Maskandi Festival iqembu selihendlishiwe nikeziwe ngokusemthethweni abafana kwamgqumeni. Hayi sibingelele sijabula kakhulu ukuthi iqembu selikuthina njengamanje izinto sezikuthina ngokusemthethweni noma bese sikhona kithi kodwa bese singaka beka ngokusemthethweni so sezikuthina ngokusemthethweni sinamandla onke sinama right onke okwenza noma yini ngamagama ngeqembu ngamaqembu kababa lokho wesiphiwo sethu esikhulu sibonga kakhulu nako baba ithuba basinikeze lona nje futhi sijabule nokubambisana nabo njengomndeni. Bese zikhona inhlelo futhi bezikhona vele ngoba esho nje umfowenu ukuthi bese livele ninikwe iqembu noma kade lingakathulwa ngokusemthethweni ukuthi liyabekwa esandleni senu mfowethu bese zikhona inhlelo bese ninazo vele zokuthi nisebenza kanjani so manje phambili. Zikhona inhlelo kodwa isagodliwa ikakakhishwa asiyazi ama-update azokhishwa ngazo. Ngathi mfowethu kuthini kungakanani ukujabula mfowethu kade kungakanani kunini vele nifisa sesiside isikhathi nifisa mfowethu ukuthi le iqembu vele libuye ngakini manje nikwazi nisebenze ngalo nani ngoba seningabantu abakhona ukuzenzela izinto. Ngaphandle nje kokuthi mhlawumbe sakulalifiso kanjani kwenzeka nje vele hayi nohlaphe ngathi mhlawumbe sasilindile bo sekufika isikhathi obaba nabo sebebonile sekuyisikhathi esiright leso 14 so accepta ngezandla ezimhlophe lokho siqhubeke nje siphileni kube mnandi siqhubeke nathi sikhiphe ama-album ngalo lelo qembu lelo because igama lika baba vele hlezi likhona ngawo zonke ngoba nje sithina kwakhona bengakasiniki iqembu besibiza kuthi umfana wamgqumeni so sesizohlangana manje sibabafana bakamgqumeni ngokusemthethweni nje nangendlela eqondile ukuthi basinikile nje iqembu so kwazi nathi siliphathe kahle siqhubele phambili abantu belithande futhi. Mfowethu ngathi amagqoma sizowabona abakwethu sizobabona noma sizobona abafana bamgqumeni kuphela noma beningakakuhleli lokho noma athi singakuhleli kodwa nje konke obe kuvuma leso sikhathi kufanele leso sikhathi ukuthi senza lokho angithi kuzobe sekuyithina bese sesibhebhika yini department manje yini concept manje yithi siphethe uyayithuka sekufika isikhathi. Ngathi mfowethu kunjani nje ukujabulela mfowethu umaskandi manje ubona ukhule ngalelo hlobo okhule ngalo mfowethu uma ubuka nje la ukuthakaselwa kwawo njengoba silana nje mfowethu. Mfowethu kuyasithokozisa abantu indlela abagcwele ngakhona la umaskandi nje uyasupportwa futhi nje eSouth Africa uhamba phambili umaskandi manje ngendlela osupportwa ngakhona ngendlela othandwa ngakhona so kuyasithokozisa nathi ngoba siki umculo abantu bekhombisa ukusithanda kanje okukhomba ukuthi impilo yethu nathi isezandleni eziphephile kubalandeli bethu. Ungathini mfowethu ucela abantu beneseke njengoba senizoqala uhambo lwenu olusha mfowethu nihamba ningabafana bamgqumeni nama ningabakwethu noma ningamagcokama kuzoba ngokuthi nikhethe ukusebenza kanjani ungathini mfowethu ucela iNingizimu Afrika yonke imthanda nje yayithanda nebhova ikhomba nje mfowethu niyigcelela mfowethu ukuthi beqhubeke beneseke. Angicanga ukuthi abantu mhlambe ngoba de benamagama abanokwasho sebezobhema bekhole manje ngoba sesigiye sibayinza kithi otheleke ngomquba hayi usoxola ngoba sigeze bayinsakethi ke manje asasabi umuntu. Ungathini ukuthi ucela iNingizimu Afrika nje ukuthi iniseke mfowethu njengoba senizogijima ningabafana bebhova nje nihlabe konke okusendleleni impela siyazi ukuthi abantu banithanda vele kodwa nje senizogijima ningabafana bebhova ngokuqondile mfowethu ngokusemthethweni. Ngingacela nje abantu besinika uthando besinika support besibekezelele futhi kuya kancane kancane umuntu uyakhula sogcina sinzima kakhulu ngoba sikhula siya ngokukhula so abantu bosibekezelela silokhu sikhula besinika uthando futhi support bekhombisa nokuthi ubaba Sikubingelele sikomkwele uhlelo lethu omnandi kakhuluma sithi khona ezikabhoqo studio namhlanje sikuphathele inkaka sikuphathele inkunzi mfowethu umfana wendidala sicabangi ngoba njalo mashaya intombi khuluma siqhimla soma ntombi khona positive leqeza ukujama uqeza imkhonkothe umfana wendidane mfowethu uzomazi bathi usipesihle mfowethu asikubingelele insizwa kwethu hulele kanjani
wentombulele kanjani wentombumbisa akudleni ayabali kamagwala akudleni ayasesaba magwala obingelela cha uSiphethwe Dwagcwensa uhola amageza amahle itholeni njani futhi kwezomculo mfowethu ungathini sila kwi-mother of all mfowethu masibuka isasasa nje nokuthandwa kumculo kaMaskandi mfowethu nokujabulela ke mfowethu lomcimbi abantu ngendlela abawunanele ngawo mfowethu nabawufike ngayo la ukugcwala nje mfowethu ngathini ukuphawula kwakho ngaqala mfowethu ngiphinde futhi ngihloniphe abalandeli bomculo kaMaskandi nabalandeli bamageza amahle ngiyohlezi ngibahlonipha kakhulu lawo bantu labo ngwasila nje manje sekwazi ukujabulisa abantu kungenxa yabo oqala nje lokho ebese ngiphinda ngibonga futhi support enkulu engithole namhlanje kwi-Mother of All Maskandi Festival engathi njalo i-Mother of All Maskandi Festival ingathi ngahleze iqhubeka ngokuhleleka nangokwazisa abaculi ngalendlela yonke into yakhona ayikukho la ngathi ngisasole khona yonke into ngiyibonisa hambe kahle kakhulu thina sesiqedile ukusebenza vele mfowethu iqembu lamageza amahle iqembu elikhulu kakhulu mfowethu ngabe kwabanjani ukuthuka nje mawuzwa kuthiwa hey uzolithatha ngempela ube umholo walo njengoba sikubona ulihola nje ngokuzethemba ungaka akukho noyedwa umuntu okuzothiwa kumculweni kaMaskandi kuthiwa inhlamba zoMaskandi akazamke noma akazazi vele umculo kaMaskandi vele inhlamba zohlezi ikhona kodwa wena mangabazi ukuthi ubhekephi ikakhulu mangabe kuthiwa thina ikakhulu thina engathini sangena emagameni amaqhawe amakhulu amagama leyo nto so babahle sibe bahle thina sithola izono zabantu noma zamalida amaqembu esingene ngaphansi kwawona nje manje leyo into siyamukelile vele sekwinto yakhona vele singangena sithi kujabule wonke umuntu sezinto zonke zisebenzeke yonke into ibe right kodwa siyazi ukuthi mangabe senzeke kahle khona umuntu ozoba negative uyabona lo mcimbi mfowethu uhlelo embokodwe singathi kusho ukuthini lokho ngembokodwe yaseNingizimu Afrika uyabona khona ingoma yamageza amahle ethi yemu number 1 kuye imbokodo uyohlezi number 1 ngazo zonke isikhathi angese sikufihle lokho futhi kuyangijabulisa futhi nokubona umcimbi wembokodo uphakeme kanje noma uqhubeka uyaphambili ngalendlela kanje mfowethu ngabe amageza ngeke ngabona iposter amageza akhiphile noma azokhipha mfowethu ungathi yini oyithembisa abantu kulonyaka amageza akhiphile ngakhiphe ngicela mhlambe aneviki ekhiphile noma aneviki nensuku njengamanje alungiselela ukwenza ilaunch azobe senza nge12 amageza vele sekhiphile abhubhisa umhlaba wonke umuntu ongakuthiwa amageza akawenza njengamanje umuntu uyena umuntu ngothi mhlambe yokhuluma into errong ngamageza amahle njengamanje ngoba wonke umuntu osezwe umsebenzi owenziwa amageza amahle kusenokunqoba nje uphakathi okukhombisa ukuthi usebenze ngokuyikhandla yonke into ingenile kubantu ngendlela ekade sifisa ngayo nanti abalandeli bamageza amahle abalandeli bomculo bakhomba ukweseka kakhulu mfowethu ungathini mfowethu sesiphetha uyibongela kakhulu nabalandeli nje baseNingizimu Afrika yonke mfowethu ngokweseka umculo wakho kakhulu ngathi nje abafowethu bonke nodadewethu noma nogogo nomkhulu bonke nje abantu abangisekayo ngiyabathanda beqhubeke bengiseke sizingane soba namaphutha la kumele sibe khona namaphutha khona kodwa ukweseka kwethu abasoze bakulibala futhi bengakulibali futhi bengagive up ngiyosithatha kusibeke kwelinye izinga lokho beqhubeke nje beseseke nazoqhubeka sibenze izinto ezinhle ngaso sonke isikhathi siyabonga kakhulu mfowethu kana kwethu ngiyabonga Asikubingelele sikwamukela uhlelo lethu lomlando akhuluma sithi khona ezikabhoqo westudio lapho khona sikwethulela amacika akho sikwethulela izinkakha sikuphathele izinsizwa sikuphathele abaculi siphinde sikuphathele futhi abadlali begenqi abadlali benkostini abadlali bobasket njenga namhlanje nje nguphathele insizwa bathi umuntu wentombi umdlalo wenkostini uyayibona nje zikelile inkostini lana uyabona ngempela ukuthi kuyasetshenzwa ake sikubingelele insizwa akithi bese uthi nje ukusikhela phezulu kancane ukuthi masikhuluma ngomuntu wentombi sikhuluma ngobani sanibonani bafowethu sanibonani balandeli bami kwa TikTok ngiyajabula kakhulu lento eniyenzayo bafowethu ukuthi ningilandele kwa TikTok cha igama lami ngumuntu wentombi ngokwanqumalo ngibuya kwale kwanongoma ematheni esigubudi isigodi umuntu wentombi mangubheka uyinsizwe esencane uyilibhongo nje impela eliselincane kakhulu kodwa ubonakala unothando lwenkostini uyidlala futhi kakhulu ngalendlela emangalisayo mfowethu usezizwile lana insizwe ziyakhanda umsebenzi njengamanje sestudio ngila emabhozeni usingathi lisukapi lolu uthando lwenkostini lisuka lapha lisuka khona ngempela la liqhamuka khona ngoba sikubona usugijima kangaka
Uthando lenkositini lusuka ekhaya egcekeni ngoba ibidlalwa ubhuti ulahle umlenze. So wayelokhu eyishaya sikhula ke kusibuka ngithanda lento ngagcina nami ke sengifike kuleli zinga sengifike kulungana nothando nayo. Mfowethu kumaskandi ziningi insizwa eseyewakhiqizile ama-hit zacula futhi kakhulu. Ngathi iziphi insizwa singathi usebenze nazo futhi wamuhle kakhulu umsebenzi ongayibala mhlawumbe sengathi sezinegama. Insizwa sengisebenze nazo nje idumileyo. Ngasebenza noNtencane washaya unyaka. Buke lapho uthi kubhalwe bani bhala uMthwentombi. Sengisebenzile nanoFalabo, ngasebenza noBaba Washi, sengisebenzile nabantu abadumile noPotso sengisebenzile naye. Baningi nje sengisebenzile nabo abadumile ngoba ngempela menguthintele ngalezami izandla kuba nomehluko. Awuthi ukuthinta futhi umuntu osekhaya ke ukuzwa ngoba uzothi mhlambe sikhuluma ingane ekwana ayikhala. Mthwentombi. Ngifuna siyithathe lento siyibekele umculi othi angazi noma kufanele ngiyifake inkositini emsebenzini wami noma ngifune ngayifaki singathi baleka kangakanani inkositini momculi. Yabona inkositini bafowethu iyona efika ihlukanise ukuthi umaskandi lo njengoba umaskandi usuhlawula ngisho lokushini inkositini efika ihlukanise ukuthi umaskandi lo noma ngizobeka ngithini uma igospel kufanele ngisho lokho ngoba bafuthi inkositini ngempela ibalekile uyazi ukuthatha ingoma enenkositini uyizwa ukuthi inamandla kangakanani bese uthatha ingoma engenayo inkositini le engenayo inkositini vele ishaye nje ivosho nje ingezwakali kodwa mase ufaka ispice iaromat le ayi uyezwa ukuthi lakhuphuka leli bhungaze la kwabani libhungu uyizwa kushe eteksini ingoma enenkositini ukuthi inamandla manje so bafuthi ngiyanikhuthaza nani bafuthi nisafika emculweni ukuthi mene izitudo isebenziseni inkositini ningakhohliswa ngabantu ethi umuntu isidingo senkositini kasekho umuntu lo osuke ehlula ukushaya iphakethe. Siyeza kubona uphethe abesuthu lenkulu eTetemhlane mfowethu ngabe izinga lakho lokushaya inkositini selihambe laze lafika lapho. Cha na le yabesuthu impela ngiyayishaya impela ke le yabesuthu ngiyayishaya impela nje lokho kukhomba ukuthi italent lami ayi liyaphambili kakhulu. Masibuka la sibona inkositini ziningi kakhulu ngabe zidlala ngokwahlukahlukana kwazo ngathi ikuphi okuhlukile okudlalwa ile nkositini engeke idlalele nengeke idlalele yana singathi ukumehluko phakathi kwazo njoba zilana nje. Ngaphambi nje mfowethu ukumoshela isikhathi njoba uyibona nje zikhala ngokungafani ngoba nabaculi bacula ngokungafani ukhona umculi uthola uculela lapha ya omunye uculela la omunye unezwe liphansi omunye unezwe liphezulu kakhulu kodwa ziyakwazi lezi nkositini ukuthi zisebenze kulo mculo lo zihambisana kushuthi noshuni umuntu nangephimbo lakhe indlela akacula ngamo ukuthi uphezulu uzodinga leyo nkositini leyo bekuthi uphezulu izomthathela nansi amanzi kagesi ngayethi igama zinamagama lezi sinamagama njengabantu umthathela nami uthi phezulu kakhulu mewuthi lapha iphimbo lakho liphansi nje ngimthathela naye ngokudla bathakathi mewuthi iphimbo lawo likumedium nje ucula nje yabona akamemezi sithatha nangu laptop ngayethi igama laptop lo umdlalela ngale mawuthi iphimbo lakhe lithanda ufuna ukuya phezulu kodwa lile phezulu ngibe sethatha nansi iParis yodumo ngixobe ngayo mawubuka isasasa nangendlela umaskandi okhula ngayo eningizimu Afrika mfowethu ungathi lingakanani ungathi futhi ukuthakasela kangakanani ukuthi umaskandi uyakhula ngalolu hlobo okhula ngalo. Ayi ngizwa ngijabule kakhulu bafuthu yazi kunelinye igama elike beke bengifonela abantu bethi Mthwentombi emfowethu sithanda isandla sakho kwinkositini simnandi kakhulu ingakho sikhethe ukuthi sisebenzise wena uma siyo recorder lokho bafuthu kuyangijabulisa kakhulu ngiyacela bafuthu ningaphela amandla ukuthi nisebenzise inkositini ngoba ngempela inkositini mina ngingasayisebenzisi ingane zethu esizalayo azuzukwazi ukuthi umculo kanti wawusuka kuphi. Lento umculo ijulile lento umculo ifuna ukuthi ngempela uyinake uyibhekisise mfowethu singathi umuntu njengamanje osekhaya mhlambe oqalayo uthi lento lensizwa ngiyayiqala uMthwentombi kodwa hayi ngibona sengathi nami ngayisebenzisa le ntombi ukuthola kanjani. Einkundleni zokuxhumana bafowethu inamba yami ithi 0722 742635 ngiphinde 0722 742635 WhatsApp ngiyatholakala ku Facebook uMthwentombi na ku TikTok bafuthi ngifollow uMthwentombi lisepasi impela leli gama kulona igama engalithola kuyiwa le kofunwa inkomo cha
Kuyenzeka mfowethu uthi kudlalo live njengakompucuzeko nakombuso wamaciko. Uyatholakala umuntu wentombi uthi uyayivova nje uyivova live inkosini konakela impela kumanzi phansi. Hayi ngishaya impela beze bethi abantu wasulingana noma yogurt cha kahle bafowethu asilingani noma yogurt. Ngishaya impela yabona ku live impela ngizeme emfishane impela ngibe ngaka. Vele ngingaka isidalo ke mina ngidaliwe njoba ngingaka nje. Insizwa umuntu wentombi ngifisa mfowethu ushamazi wakho kuphetha mhlawumbe uyikhulumela nje nabaculi abaningi ubatshela ukuthi hayi umadoda ake nisebenziseni inkosini ngikhona futhi ngiyavova nje bayazi ke abantu abaningi usubachazelele ukuthi kuwagxobela ofalayo njengoba begijima ngama-hit wagxobela into encane banqamula unyaka wagijima enganeni zoma ku live baningi nje usubabalile mfowethu awuyikhulumela mfowethu uyikhulumela nabaculi uyikhulumela nje nezinsizwa eziningi za South Africa nezintombi ukuthi hayi azikufollowe zikulandele mfowethu uyinsizwa nje enhle futhi ezene talent elihle kakhulu elibonakala likhula ngendlela eyisimangaliso. Bafowethu ma-artist ngiyabonga kakhulu bafowethu. Engizokucela kini bafowethu ngiyacela bafowethu mene izitudio inkosini nisebenzise okunye bafowethu engifuna ukugcizelela. Uma usukhethile ukuthi uyathi awuthi ngifonele bani zongidlalela inkosini ungabe usavuma ukuphazanyiswa ngomunye umuntu ke ngiqalekise nje esithi ufonele umuntu wentombi abantu ozokudlalela inkosini bese ethi umuntu hayi uthathe bani kwinkosini athi ngithatha umuntu wentombi athi hayi miyeke lo uyakulimaza lo muntu lo ngoba lezi zinto lezi zihamba nenhlahla lezi zinto lezi uyabona mina lapha ngithinte khona alihlali artist lingadumi ngithintile la ngabo into encane basha unyaka ngangithinta ngamanzi kagesi lana manje ke bafowethu ngiyanikhuthaza ukuthi ngishiya inkabi melima insimu uma ubona indima isheshe ziqede zilima kahle musu kuyishintsha iyona into elimaza abaculi uthothi umculi ube recordela uyabona kokunye useyashintsha uso record angisho ungashintshi kokunye uso recorda kwesinye istudio uyabona afika shaya ivosho kanti urecordela leso lesi wafika waduma bese shintsha nabadlali beinsimbi awavela shone phansi njengabafana bawucela. Besifethi igaka bafowethu umuntu wentombi isebenziseni lensizwa inhle kakhulu masikhuluma ngenkosini igxuma ihlale obhuti ngifuna ukubuza nje umbuzo wokugcina futhi sesivala ngizwa kungihalela kumnani ubona ngani ukuthi hayi yothi ngishintshe manje nanga umuntu eshwaya njena ngesiginci ngoba uvela ugxuma uhlale nje awuhlupheki. Angithi njengoba ngidlala ilokungana nje inkosini asikho isanje engingasazi enkosini asikho ngishisa impondo ngiyasazi isiZulu ngiyasazi ushemene ngiyawazi no abusingi yawo asikusake ngingasazi manje ngizwa nje isiginqime ezikhala nje vele ngisuke ngihlale komfoko kaNxumalo ngishama nothi amnandi futhi awenza intombi iqoyi ivela iqome nje intombi ngiphethe inkosini ivela iqome nje intombi isikhala inkosini ithi hey lo bhuti waze wangibusisa bese ngihiyeka kancane komfoko kaNxumalo. Sikhala kamnandi sisemabhozeni estudio esikhulu awu siyabonga kakhulu. Awuthi ukudlala nje kokugcina sibavalelise okugcina nje ubathi nje fa awuthi nishayele nazi ihlabo ezimnandi awulalele la. Bafowethu lezi ihlabo nje ngomeni yakho nje awuyishaya unani hit lapho ngishaya lezi ihlabe ngomeni yakho ulonzolo ngathi ngahlala ikhala njalo lento.
Esikwamukela uhlelo lethu olumnandi kakhulu uma sithi khona ezikabhoqo well studio. So sikuphathela inkakha ke sikuphathela amagangu njalo namhlanje sikuphathela ugqizile bathi yagqiza indoda asikubingelele insizwa kithi. Ngiyabingelela mfowethu wekabhoqo uqizelo mfana senkandla kwaCholwane ihwanqa lenhlala beyisola ke le njengomthakathi. Awusuka madoda. Unjalo mfowethu. Mfowethu sila workshop kuminyeni utshumo mfowethu ngisho utshumo nalo luyiswela indawo mfowethu alazi lo khosela maku kanje senzani la sithini lapho. Mfowethu lapha sizokwethula umsebenzi kaSisundoni okuyi album yakhe ekade iphuma ngesonto elidlule isihloko sayo siyasha isibhamu. Mfowethu sicela futhi abantu bemsupport kakhulu nathi futhi besisupport okuyimina uNdoni uSaliwe. Sicela besisupport mfowethu abantu emsebenzini yethu. Noqizile uyeza nje ngoJune mfowethu album. Ungathi mfowethu lento ka online ibe nalo iphushe nje empilweni zabaculi mfowethu ungathi ukhona nomehluko bekhona mawuqhatheza ama CD namakhasethi. Mfowethu online noma ungakangenzeli imanga kodwa nami ngufakazi wawo ngoba mangikhuluma nje kuno 3 room engwakhile ekhaya ngwakhe ngawo online. Kuningi nje mfowethu sengikwenzile nasekhaya ngashintsha izindlu ezinye ngawo online mfowethu. So online uyasebenza mfowethu engingakusho abaculi abazenzele mfowethu noma bethola abantu abazobenzela iqiniso ekugcineni into ebalekile iqiniso mfowethu nokuthi sikhuleke siye phambili kubonakala ukuthi siyasebenza ngoba phela siyasebenza la emculweni. Ungathi kungakanani ukukhula mfowethu kaMaskandi mawuqhathanisa nje nesikhathi esedlule mfowethu mawubheka indlela othandwa ngayo njengamanje. Cha mfowethu mina ngeke ngize ngiqamba manga ngithi mhlawumbe sekuyisimanga ngokwe brand mfowethu ngiyafika emculweni. Ngisemusha ngisemva kwaSaliwa ngokwe brand ngoba qala uNdoni udadewethu kuzoSaliwa bese kuza mina. So mina ngingemumva kwabo ngokwe brand. Kuyakhula kancane kancane futhi kuzogcina kufikile la ngifisa khona nami. Mawubuka kuMaskandi wona nje uwonke mfowethu ungathi kungakanani ukukhula mawuqhathanisa isikhathi esadlule mfowethu kwawo. Mfowethu uMaskandi ukhule kakhulu mfowethu ngeke ngiqamba manga. Ukhule kakhulu futhi nabantu sebeyakholelwa kakhulu kulento ya online. Okuyiyona esiphilisa abaculi ngoba ama CDs yazi sonke ukuthi akasekho. Yabo. So nje lento yaMaskandi mfowethu ya online iyaphila mfowethu. Ilonto engingayisho nje kubantu. Sicela mfowethu abantu bekhokhele no Spotify ngoba Spotify ukuze ukhokhele umculo uyawukhokhela. Yabo. Sicela abantu abaculi abalandeli bekhokhele Spotify mfowethu. Okula uthi mawudlala khona sikwazi nathi ukuthi mhlambe emakuphela inyanga kube khona okungenayo ke mfowethu. Yabo. Mawungisupport. Yabo. Ilokho mfowethu besicela kubantu. Sicele mfowethu nabalandeli besupport ialbum kaNdoni ephumile ngesonto elidlule. Besisupport mfowethu. Bese kuba mfowethu abantu besifazana sicela mfowethu bemenzele iqiniso uNdoni mfowethu. uNdoni mfowethu ukhipha umsebenzi oyisimanga siyacela bemenzele yazi ingoma kaNdoni ingangempandla kaGqizile. Njengoba ubona leli ithanda la lempandla. Ingakho nje ingoma kaNdoni mfowethu angazi ukuthi mina ngathi mabe nganelile bafunana. Yabo. Ngathini ke mfowethu amazwi akho kuphetha nje uyibongela ke mfowethu ngokukweseka nje abantu mfowethu basazoqhubeka futhi bekweseka ngamandla. Mfowethu ake ngithi nje mfowethu siyabonga ukuthi beseseka abantu ukhomba khona ukuthi mfowethu baseseka abantu futhi basikhonzile ngoba begcwele la kugcwele phela la mfowethu ngicabanga nawe uyabona kungangenwele zami ekhanda uyabo umcimbi uthephi kunjalo mfowethu cha siyabonga kakhulu Kuqona ke ngiyabonga kakhulu mfowethu ngiyabonga